Chale video solusasi. Asabeni ya. Ngishayile ngoma le ya. Sini le ngoma le kunekhani. Amakhamduze shana amakhamduze. Shaka ufika njani la? Ngibalo wathi mina ndo washaka. Nayo. Besikhanya baleki. Nayo ungayivini. Bathi phela wasiza lezihoshelesa. Babona. Ay. Aw. Bala. Awugithi cameraman uyaphatha. Okay. Wena uyathanda Sasa kube nomunye cameraman ngibe lapha mina. Bese acela ubambe la mina. Silekelele Bambe so. silekelele mnethu. Cela ubambe so. Ibambe so le. Na ungena la. Ufuna bangibhalele. Hawu. Hawu. Bhala be. Bongibhalela. Phethu bhale. Kanilekisa kanje singena sasifuni. Hawu fana. Sonjana. Hawu. Ye bhala wena phethu bhale. Bongibhalela. Yawufika kini mfana wami uyadlala ngeke ngaliwe Ye ibhala singane. khiphe bafowenu ngiyawubasenyaka Bhala singane sama wasafuni.